Qhubeka njeke nodaba la isitheke salwe endlala mbijana solithi nje halamzi ukhona ke undaba ezitha uyena kozohlubudlu bekhasini la engalolu daba kulumehlele ukuthi ke ubetshela ukuthi owesifazane azona naye ukhulelwe ubetshela ukuthi owesifazane azona naye usenengane njoba abeshilo kanti akunjalo owesifazane mase kuvela njoba ithe ingane ishonile kanti kungcwatshwa uNodulu khona kuMageba yena uzothi kwenaba ngalolu daba sawubona uMageba kunjani Ngimbekelele kuthatha mina nohlelweni nabalali njani kodwa mina ntamba. Mfowethu siyaphila sibone udaba lapha olushaqisayo ephephandabeni isolezwe oluthi wawazi ukuthi owesifazane ozana naye ukhulelwe watshelwa nanokuthi ingane isikhona qiqi ingane isishonile. Awusilandise mfowethu uqala nje kodaba kwenzeke kanjani? Hey ngizobeka nje ngendlela engibeka ngayo kodwa ukuthi futhi ibe isheshe ibonakala ukuthi lento yenza kanjani. Owesifazane ubesebenzisana nomuntu obemithi. So lo muntu obehamba naye obemithi yena bethatha i-scan kuyena eza kumina ngikhombisa i-scan enze yonke lento lena ngikhombisa i-scan everything kwenzeka ngendlela kwenzeka ngayo. Then besebenzisana nabantu abaningi kakhulu. So ngoba manje naye lo muntu lo ngizengikhokhela nje omakhaza nobani no funeral bani. Mana ingane sekuvela ishonile ukhokhela zonke lezo zinto. Ngikhokhela yonke lento lena ngenza nje ama-arrangement omngcwabo yonke into. Malini mfowethu? Ufika nje ekhaya before afike ekhaya umgodi sesumbe siyahamba ke manje umgodi siyahamba yenze yonke into ufika nalomuntu lona omasingcosane uthena ingane lale kubona kanje wayigqokisa benza yonke into beza nengane kwaphekwa ekhaya ngathenga kudla ngathenga yonke into ongayicabanga ukuthi kwaphuma umphakathi wagcwala umphakathi. Then mase kwenzeka yonke lento lena mase befika ke usefika nokhazini bakho ufika nabantu afika nabo kwena okhazini bakhe nabo abafuduthu bafika late bafika nje baba late nyana kancane baba late ngo30 minutes bafika kanti sema singishisa ibhokisi emotweni lalobhudi lo kanti lo bhudi lo uyalazi udaba bazi yonke into kanti lo ngase ngumubuza lo sisi lo ukuthi wena wafaka ubani kulento le kanti iskin esidala so since i-pregnant yakhe iqala ethukhulele wa-introduce umngane wakhe which means baningi abantu sebewungcwabele labo noDodi ney'ngane engasona. Hayi mase kuthi ke ngithi mina ngicela ukugeza ingane ngoba before ngingcwaba ngoba lapha ekhaya sifuna emalibana ekhaya sifuna ukugeza ingane ukuthi sibone ukuthi kuhande kanje. Mana Mageba useza nje lapha ekuthenini uyigeza ingane lo wesifazane beningahlali naye beningahlali endaweni eyodwa futhi useThekwini uhlala eThekwini mina ngisemandeni. Oh okay so ukhulelwe njani mbonani? Siyabonana uyafika siyabonana ufika nama-scan na yonke into ngesikhathi lo uwazi phela umuntu osifazana omkhulu kunabantu besifazana uthi nawe uzawuthetha uthi mesasibonakala. Kodwa manje uyayenza lento lena ufika ne-scan wenza yonke into uthi masima ukuthi ngilele naye so mhlawumbe bese vele angibuza futhi isisu kube ngazi ukuthi ingane iyanyakaza athi bamba nayo ngathi iyanyakaza yonke lento le hayi iqhubeke indaba. Usuthi senigeza ke usucela ukuthi igezwe ke wasekwenzekani? Ngivula phela ibhokisi ke nomfowethu ngivula naye ibhokisi ingane mangithi ngivula ibhokisi sengithumelele indishi nengane yonke into imali kaDo yonke odokotela from pregnant test from birth to iqala likhulele ubulokufaka imali nje wena yonke into ngiyenza accordingly. So ngelanga lomngcwabo awubanga bekho umlindela angathi phela ingane encane manje phela ingane mayifika incwadi manje yebo kwaphuma umngcwabo kwaphuma yonke into kwaphuma induna kwaphuma abantu kwaphuma omama kwaqala ngoba laba abantu basuka eThekwini sabahlala sabalinda bafika mabefika bese ngithi nayi ilungile lo baba lo vele ngayicisha imoto manje ngikhipe ibhokisi emotweni encane lenka lo baba lo besuke ehamba akahlali 5 minutes washiya kanjalo hamba lo baba lo ukubalula kwebhokisi awukuzwani ngakanti nilithatha
angithi phela phela ingane encane ncane ibhokisi lakhona thatha ibhokisi ngibeduze komgodi sekumbe umgodi wonke into ekwenzeke yonke letenzekile bese ngivula ibhokisi ngivulele ibhokisi nabafowethu mina isigceze ingane ke mangithi ngiyakhipha ngivula ibhokisi ngithi mina lo muntu lona uvula amehlo unodoli lo ngithatha ngiphakomise nesebo yabona namhlanje ngiphuma enkantolo kade ngothetha lelo cala njengamanje noma ngina 2 hours ngiphuma enkantolo ngicade ngothetha lelo cala kusasa ngiyothi ngiyekwelinye icala futhi again lo mndeni yonke into kanjalo lo baba azakathola sithi ngimfonela akasathola lo baba in nephumile awuphelanga nje 3 minutes ihambile ngaleso sikhathi uphilo ukhona nangu la yena usola ukuthi na uthi yena ingane futhi bayintshontshile esibhedlela kahle only to find out ukuthi umese equestioniswa kahle amanesi namaphoyisa yonke into wasechaza ukuthi nano kahle akazamithi kwaseqaleni how bamtheke ukuthi kwathiwa akazamithi akasebenze lokho yonke lento yenzeka nje intuthuswe umngani wakhe ehlangene nofuneral phala le wazi uAMS bane kanjalo ngibhizi ngiqhubeka yonke lo umngani wakhe which means lento lena intendala Hiyo mina ngenza amalungiselelo nje ngomncwabo kufika induna ngobani namhlanje bengisenkosini nje ngokhuluma ngothetha leli daba leli ngoba ngikhuluma nawe nje manje ngithanda kubuya ekhaya so lowesifazane la manje akatholakali kodwa icala li-only rase emaphoyiseni angizazi ukuthi yena uzokwenza kwathi ngendlela okwenzeke ngayo washaqeka wangithatha nomndeni wangithatha nomphakathi wangithatha nomndeni yonke into ngiseyikoletini ungishiye ngigacele wangishiya njengoba yonke into ngifuna ukubuza la ukuthi ke umphakathi njoba nabantu abadala babe khona abanumzana zinduna omama bezokhalisa phela njengomndeni bathini mase bebona lemhlolo bashaqeka bonke no njengoba namhlanje bebesenkantolo bebegcwele bonke inkantolo ithe phama ngoba uyabona imali engicabanga ukuthi yabona mangitshela ukuthi imali engayisebenzisa mhlawumbe ngomgcibelo ngoba uyena wayezofika ngeSunday engangikhokhela ile funeral phala bani whatsoever yonke into more than 12,000 ha angiphathi engisebenzise ngophethe cash obani whatsoever ngoba lento mangithi sonke masisehle ngoba ube waya eDington wahlala washutha wayishutha eDington wathenga nengubo zengane yonke eyengubo zengane ngiyiphathike ke wonke into ke ingubo zengane mngole usakhipha imali nje kuyothengwa ingubo zengane ngayo imali u2000 bani yonke lento le wahamba waya eDington wahlala emabhentshini washutha in fact wayekahle wayefuna ukonto ukuthi ingane azofika nawo la mina kwashuthi le icebo lakhe langaphumelela wasenginikeza ireport ukuthi ingane ongcono singcobele ekhaya watshela nomndeni wakhe futhi ukuthi naye awuze ngathatha futhi mina imali ngafaka mina ngaqasha imoto yomndeni wakhe ukuthi umndeni wakhe uze ekhaya wawona umndeni wakhe uthe mase kwenzeka yonke lenkinga le umndeni wakhe uyaqala phansi inkinga futhi ukuthi kufanele ubuyele emuva umndeni wakhe ngoba ubungazi lutho kwangempela ngoba umphakathi wawuthathwe kakhulu waqala phansi ukuthi umndeni wakhe ulaba because abasinayo imali ukubuyela emuva kapetrol ngapha ukuqala phansi futhi banikeze imali kapetrol umndeni wakhe futhi hey Dabezitha hayi phephisa mfowethu hayi ngeke okungaswele ngiyafisa ukuthi omunye umuntu osilisa inyanga abantu besifazane lena njengamanje kodwa ke hey ngendlela esikhuluma ukuthi gender based violence bani kodwa kulokhu kuhlukumezeke mina njengomuntu wesilisa nomndeni nawo yonke into ongayicabanga kodwa lento ngifuna ukuthi ngoba bengayedwa baningi abantu abafanele beboshwe so baningi abafowethu abangcwabile labo nodoli futhi baningi abantu abangcwabile abangazi bangcwabe kanjani ayikwazi kwalikhuni mfowethu hayi indaba ezitha siyabonga mani mfowethu sicela nje niduduzeke sithi phephisani kanza kwethu ngokunehlele phephisani kakhulu kubhlungu kodwa nje udaba ngoba ulibambe njengendoda walifaka kwabomthetho wenze kahle kakhulu lapho mfowethu ungayibambeli wena impindiselo
Yebo ngoba yabo nje lezi insuku ubuthongo angibaza ngilale kunabantu abangilalisayo ukuthi ngikwazi ukulala endlini ekhaya noma endlini yami ngikwazi ngeke odokotela bangibhukhela banginikeza ngisho amaphilisi ngiyaqala ngisho ukudla amaphilisi into ekuthiwa amaphilisi okulala ngoba ubuthongo into engayazi ukudla kuyengadleka for 2 days kodwa kuyaphoqa ukuthi fanele ngisho Mfowethu phephisa mntaka baba phephisa ngosizo lwenu uma nikwazi ukuthi ngakwazi ukuthi ningisize ngani ngendlela engangisiza ngayo ngiyacela ukuthi ningisize ngoba angazi ngizodlula kanjani lesimo but ngizodlula kodwa angazi kanjani kodwa ngizodlula kodwa angazi kanjani Mfowethu awubeka nje indlebe sokhuluma nesazimthetho lapha uThabani umfoka Mpungose phela lapha kwaMpungose tennis ke sizithuko hlangothini labo njengabantu abazazi imithetho bathini kulolu daba olunjengalolu Yeah siyathokoza kakhulu Mageba uqine mfowethu All right. Kulungile. Ake sikhulume noMpungose la. Khulu. Ngibingelela abalali bokhoze FM South Africa yonke namaphethela. Nansi ngana lapha wemntaka baba inzuka ayike uqobolwayo. Inkila itheka. Hayi beka kuyinkinga kakhulu. So ngizoveza nje esayidini lezomthetho ukuthi lecala bizwa nge-theft by false pretense. Lo muntu wesimame angachajwa criminal case avele enkantolo nalabo bonke abesebenzisana nabo. And futhi umfowethu angakwazi nanokuthi al-attack ngohlelo le-civic claim lapho ezokwazi khona ukuthi aclaim zonke indleko ezenzakalile and ku right kakhulu futhi mewukuthi kukhona nane funeral pyre esuke ekade involved kulolu daba le funeral pyre I think nayo idinga ukureportwa kwi organization ezomngcwabo babunala so yeah then bese kuthi ke usisi lo angakwazi ukubhekana nesigwebo ngalesenzo sakhe esingalinganisela mhlambe 3 years uyabo angakwazi nekuthiwa inkantolo yamlahla ngecala and ngabe udirect in prison another thing mhlambe ke sengadependa nanokuthi unawo yini ama previous conviction ukuthi mhlambe khona amanye amacala akamlahla but lokho kungaba ku discretion yenkantolo ukuthi inkantolo ibona kanjani ukuthi ingamgweba kanjani but nje icala lenzile li serious akulona icala elincane laba bangamasingcwabisane ke njengoba bekade bebandakanyekile nabo la kuyibona abahamba phambili namabhokisi nayo yonke into nemali beyifuna bangathethelana nabo inyathelo ngalolu daba nabo futhi laba ba involved bangaba okho accused eboxing ngoba kahle crime serious le syndicate inzima kakhulu and kuyabonakala ukuthi into abakade bayiqala uyabona beyenza egameni lokuthandana nokuthi ke nje mo indoda kubalekile phela ukuthi umuntu mase bekhulelwe madoda nananihambe phela niyobona ngaskene hamba naye phela mfowethu ungezwe ngendaba uyabona le ibaleke kakhulu abanye abafowethu lezo zinto abayinaki ngako omunye azazabe khona ngishebeletha ngoba njoba kuduka ingane nje tjatha uyazi ukuthi sikhuluma idaba lokuphambana kweingane iyo yonke lento ukuthi thina amadoda siyayiqhelanisa nento engabe sisondela kuyona no beka kuba kubalekile umuntu ahambe naye impela kudokotela abone kwenziwa lama scanner nayo ngiyayibona ke leyo kuba khona ebeletha ngiyayibona leyo khona nje leyo ukuthi phela kuma scanner hayi umuntu akayi bakwethu futhi nodokotela qaphela ukuthi kukhethwa udokotela naye azokubamba ichaze kukhethweni kwalowo dokotela kabe kunjani nodokotela wami nje lapha emlazi esoya kuyi nodokotela wakho sesiye uyabona yes mawindoda nje funa uhlezwe noqhamuka neoption yabo vele yena uzokutshela ukuthi hayi la kuhamba kanje masuthi mina ngicabanga ukuthi ake siphume ngala leyo ibalekile ngoba maningi amadoda nje agilekayo kodwa angazi yayizwa leyo nto so yonke lento idicilela phansi isithunzi abantu besimame ngoba akubona bonke abanje kodwa nje kwehlisa isithunzi kakhulu sike enyangeni yomama badinga ukuthathelwa inyathelo nje serious
labantu bavela enkantolo njengokusebenzisana kwabo beyiteam enye into mawubuka imali emlahlekele